Ngikubingelele mbukeli. Namhlanje ke bengicela sikhulume ngento esiyenza abantu abaningi bakhathazeke eSouth Africa. Le ndaba ke ile ndaba yabantu bakwamanye amazwe abaxosha kwezinye indawo. Kodwa ke into eshiya abantu abamangele kakhulu ukuthula kukahulumeni ngalolu daba. Abantu abaningi bathi sekuyisikhathi sokuthi uhulumeni akhulume ngokusobala. Abanye abantu bathi izinto seyiphuma esandleni ngoba akukho umuntu ozama ukuletha ukuthula phakathi kwabantu. Nsuku zonke sibona amavidiyo enkundleni zokuxhumana, sibona abantu bekhala, besaba, abanye bethukuthele. Kodwa umbuzo omkhulu uthi ingabe uhulumeni uthini ngalokho okwenzekayo? Abanye abantu bakithi bathi bakhathele ungabi namsebenzi, ukwanda kobugebengu nokuphila okunzima. Ingakho kukhona laba bagcina sebesola abantu bakwamanye amazwe ngeenkinga ezikhona ezweni. Kodwa ke futhi kukhona laba bathi akulungile ukuthi abantu baxoxe noma baphathwe kabi ngoba sonke singabantu ekugcineni kosuku. Into eyenza abantu bekhulume kakhulu manje ukuthi uhulumeni ubukeke ethule. Abantu bafuna ukuzwa amazwi acacile, bafuna ukubona izixazululo, hayi ukuthula kuphela. Ngoba uma abantu bethulelwe isikhathi eside, ulaka luyakhula nezinto zingagcina sezizimbi kakhulu. Umbuzo omkhulu okhona namhlanje uthi singakwazi ukuthola indlela yokuxazulula lezi zinto ngaphandle kodlame. Singakwazi ukukhuluma njengezwe sithola izixazululo ezingalimazi abantu. Abanye bathi abantu bakwamanye amazwe nabo bazama ukuphila nokondla imindeni yabo. Abanye bathi cha, izwe kufanele iqale libheka abantu bakhona kuqala. Yilapho kwempikiswana khona ikhona manje enkundleni zokuxhumana naseyitradini. Lo hulumeni ufuna ukuhola ngokusabisa. Yabo, bonke bakhuluma ama-statements abawenzayo nje awabhadlile. They say nothing to what we are crying about. Bafuna vele size sidinwe. Meseke siyalwa, then meseke beyasidubula siyafa, mase kuthiwa no ingoba besingasalawuleki. Abanye abantu sebekhulume kakhulu enkundleni zokuxhumana bethi indlela uhulumeni athule ngayo yenza kuba sengathi akabakhathalele abantu base-South Africa. Kukhona ngisho nabathi kubona la sengathi impilo yabantu bakuleli ayisabalekile njengoba izinto ziqhubeka ziba zimbi, kodwa kungabonakali inyathelo eqinile ezithathwayo. Kodwa iqiniso lithi abantu abaningi abasafuna ukuthula kuphela, bafuna ukubona ushintsho, bafuna ukubona uhulumeni ekhuluma, elalela abantu futhi ethatha inyathelo zokuvikela wonke umuntu ohlala kuleli. Umbuzo omkhulu ke manje uthi ingabe uhulumeni uyabuzwa yena ubuhlungu babantu noma abantu sebefinyelela lapho bezizwa sengathi bashiwe bodwa. Mina ke ngingakuthokozela ukuzwa kini. Niyanicabangani ngalolu daba? Ngabe uhulumeni uthule kakhulu? Ingabe kufanele akhulume manje futhi nicabanga ukuthi singakwazi ukuthola ukuthula phakathi kwabantu? Shiyani ke imibono yenu kuma comments. Kodwa sihloniphane. Ningakhohlwa ke ukulike, ukushare nokusubscribe ukuze siqhubeke sixoxe ngendaba ezithinta abantu basemzansi nsuku zonke.